Ngomhla ka-21 January 2026 umkhandlu wahlangana wathatha isinqumo esibalulekile mayelana nokubekwa eceleni kwama-tariffs amabili abonakala ebethwalise nzima izakhamuzi zakwaQulusi, okuyi-tariff yamabhoholi ne-tariff ye-waste water. Lama-tariffs siwabeka eceleni ngenxa yomuzwa wokuthi sisadinga ukuba siwaxoxe ngokwaneleyo nezakhamuzi ngenxa yokuthi kungama-tariffs amasha ukuze sibuye sikwazi nokuthi senze ama-bylaws amayelana nokusebenza kwalama-tariffs. Kodwa futhi umkhandlu ubuye wa-aplya ama-rebates ekubizeni kukagesi, ikakhulukazi emva koku-approva kuka-NERSA ama-tariffs amasha kagesi. Kutholakele ukuthi ugesi ubiza kakhulu ebaQulusini, kubakhokhi intela basebaQulusini kanye nosomabhizinisi. Ngakho-ke sisusa umthwalo kosomabhizinisi bethu ngoba kubalulekile ukuba osomabhizinisi bethu bakwazi ukuphila njengosomabhizinisi ngaphambi kokuba nathi siphile njengomasipala. Kepha futhi ngalo suku olufanayo umkhandlu ubuye wadeclara i-state of disaster odabeni lwemigwaqo, ikakhulukazi ama-potholes la edolobheni nasey'ndaweni eyisemalokishini. Konke lokhu sikwenza ukuze sikwazi ukufokhasa kakhulu odabeni lokulungiswa kwemigwaqo njengomasipala. Kepha sikwenza lokhu sixhumana nomnyango wezokuthutha kanye nomnyango wezokubusa ngokubambisana KwaZulu-Natal kanye nakuzwelonke. Futhi umkhandlu ubuye wavumelana ukuthi ake sibuke indaba ye-Triple P ukuze sinxenxe imikhakha eyimele ukuze nabo babe yingxenye yokulungiswa kwe-infrastructure yemigwaqo ebaQulusini, ngenxa yokuthi lokhu kubaluleke kakhulu nakubo somabhizinisi ukuba sibe nemigwaqo yethu ehambekayo ngaphakathi ebaQulusini. Konke lokhu sikwenza ukuze siguqule iy'mpilo zabantu baseQulusini zikwazi ukuba zibe ngcono.